Baba, if bekune-room egcwele abantwana, bozokhetha mina noma labantwana lapho. I-room. Yeah. Kanti wena wenzani eroomini labantwana? Mina ngenza i-mix eroomini, kuwo ozokhetha umntwana lapho oromini. Hayi Siyam. Le-room ligcwele abantwana, what if akuna-space ngizongena kanjani lapho nje? Baba, uyakhetha. Angizwa kahle lento yakho. Why mina ngoba ngihleli nawe la? Kumele ngize ngiyongena eroomini egcwele abantwana babo bani la? Ay, uyakhetha baba. Mara ngikhetha abantwana babo bani? What if abazali balabantwana nabo bafuna abantwana babo bathole mina lapho kube ngathi ngikidnap abantwana? I understand the question. Thini question? Ngiyakutshela ukuthi if bekune-room egcwele abantwana, bozokhetha mina noba labantwana lapho oyi-1. Hayi. Siyam, angi-understand umbuzo wakho ukuthi ngiyaphi nabanye abantwana eroomini. Le-room likabani futhi le-room? Angazi if you understand. Angazi. Nenzani eroomini? Manje ya. Uyaphi na? Buya ngizokutshela, kanti wenzakalani le-room le?